Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibande kubingelela Ndlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Siphuma kwimpela sonto. Siyabonga kakhulu. Impela sonto ebengapredicteki, ebinezinto eziningi ezenzakalayo. Nokuplana kwethu ebesikuplanile kwangahamba ngendlela. Kwabiza ukuthi-ke ngizirekhode iy'nkonzo ngoLwesine, kanti akuzuhamba njengendlela engarekhoda ngayo. Ningixolele kakhulu, izinto zisebenzeke ngenye indlela. So-ke ngelanga langoLwesihlanu sahamba-ke saya eMnambithi, sasinemhlangano emibili eMnambithi, omunye wawusekuseni ngo-11, omunye uzoba ntambama. Sayiqeda imihlangano waphuma late kowesibili, sasifanele silale eThekwini noma ePinetown ngoba kunomhlangano ngomgqibelo ePinetown. Mase-ke sifike ePinetown sekuhwalele, silalela yona i-GPS, sayifuna indawo lutho ukuyithola osibhukhile kufanele siyolala kuyona. Ayike kwacaca ukuthi phela sikwazi ukulala emotweni. Savele-ke sadriver nomama sabuya sazolala ekhaya. Kwaba lukhuni kakhulu ukuvuka ngiyele ePinetown ngoba ePinetown kwakunomhlangano wabaholi bamabandla. Kunenhlangano yamabandla ephethwe uProfessor uNcube, umnikazi wesikole, uRector and founder of the Holy Nation Bible College International. Ngagcina sengilovile-ke emhlanganweni ngomgqibelo. Ngangikhona la ekhaya ngibhizi-ke sengisebenza ngoba umsebenzi wami mningi, kanti inkonzo yami yayithi sisendleleni. Ngaxolisa kakhulu, izinto azihambanga ngendlela kwakufanele sibe sendleleni. Kube ngangile-ke ePinetown, saswela-ke indawo yokulala. Sakuzwa okwaziwa inkosi uJesu, yaswela indawo yokulala, yayilala-ke entabeni. Thina-ke siyaba nemoto ukuthi sibuyele emuva. Ngisho izalwa yaswela indawo, yazalelwa emkhombeni wey'nkomo. Kuba kithi inkosi yethu ithobekile. Engabe mina ngithobekileni ngaleyo ndlela, ingabe wena uthobekileni mntakababa, ngoba isifundisa ukuthobeka nokuba mnene ngenhliziyo. Ayike siyambonga uNkulunkulu. Angithi phela mangizohamba ngizenze iy'nkonzo ukuze kube lula umuntu mayesendleleni avela amise imoto, avula amadatha, ayifake ihambe. Ngoba phela manje kufanele sikudle ukudla kosuku. So-ke ngivele ngizenzeke, ngicabanga ukuthi ngizobe ngisendaweni ethile, kodwa ngiyathanda ngoba ngisho ngithi ngokuvuma kwenkosi alisali lelo. Ayike ngithi anginihlambululeke ukuthi cha, akuhambanga njengoba ngangikhuluma ey'nkonzweni zaserekhodiwe, kwahamba ngenye indlela. Kodwa-ke siyambonga uNkulunkulu, sigcinile, osenza konke okufanele sikwenze kuphumelele ngendlela enhle. Sizoqhubeka-ke nenkonzo yethu, ukukhuleka nokukholwa, prayer and faith. Imandla amangalisayo lawo. Mhlawumbe ngicacise la ekhaya lezwi si-empowerisha abantu bafunda ukuziyela kuNkulunkulu. Abantu bangajwayeli ukucela kumfundisi noma kubani komunye. Funda ukuziyela kuNkulunkulu ngoba uNkulunkulu owakho nawe, owami nami, owethu sonke. Yini kube khona abayayo kuNkulunkulu bese bekhona abangakwazi ukuya? Yini bengasitsheli laba abakwazi ukuya kuNkulunkulu ukuthi thina abanye funeka senzeni ukuze sikwazi ukuya kuNkulunkulu? Zingalokho-ke lezi nkonzo, prayer and faith. Kholwa uthandaze, noma thandaza ukholwe ukuthi ukukhulekela usukwamukela. Kodwa qala diliza udonga lwesono. Hayi no, kudiliza udonga lwesono. Awukwazi ukukhuluma nomdali wakho ungcolile. Geza qala ube clean, ube muhle ngegazi likaJesu. Uvuma izono zakho, udilize udonga olukhulunywa ku-Isaiah 59 verse 2. Udonga lwezono ludilize ukuze-ke nawe uziyele kuNkulunkulu. Fundise nezingane zakho ukuziyela kuNkulunkulu. Uma umncane fundisa abazali bakho ukuziyela kuNkulunkulu. Ngoba ungokabani? Owethu sonke. Akuyena okababa uNsibande, akuyena okamfundisi, akuyena owebhishophi, akuyena owe-archbishop, akuyena umpostoli, hayi noma yisiphi esinye isikhundla. Cha, akasiye waleso sikhundla. Ungowethu sonke.
uNkulunkulu wethu udalile izulu nomhlaba, ungowethu sonke, uJesu Kristu uNkulunkulu indodana. Hey, ngisho umoya ongcwele ungowethu sonke, isethembiso esasithenjiswayo okwethu ukuthi senze okufanele sikwenze ukuze sisithole isithembiso sikamoya ongcwele. Ilokho esifundisana khona ekhaya lezwi. Bebaningi bebangaka nje abantu bajabulela izifundisa abazitholayo, ezinye zazo zingekho emabandleni kanti ezinye zikhona abantu abazinaki. Athi mayesezwa kwendawo athi, hawu, yazi wayeqinisile umfundisi wami, nakho nala ngizokufanayo. Yayibo lonto siyaqinisekisa, siphatha iBhayibheli sonke. Ake sikhonzeni uNkulunkulu bafowethu. Wherever you are, shine. Usuphuma ebandleni lakho, hlala la ukhona, shine where you are, ngoba kufanele ivangeli lihambe. Mase soqoqana sonke endaweni eyodwa, ubani ozoba isibonelo kuleli abandla uphuma kulo na? Hlala ebandleni lakho, shine where you are, uphume ngoba bexosha, ngoba ikhona lihle iqiniso likhulume bayaxoshwa abanye, baxoshelwe nje ukuthi bayaguqa ngoba sebefunda ukuguqa ekhaya lezwi. Baxoshelwe nje ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi ngoba sebefundile ekhaya lezwi ukuthi iBhayibheli lisho njalo, abasePhilippi chapter 2 verse 11. Thina sihamba ngezwi, ongalifuni izwi uzokuxosha ebandleni lakhe. Angigcizelele ngisho kwelakhe, kodwa ngeke akuxoshe kwelenkosi uJesu. Uzokuxosha kwelakhe, kodwa lenkosi uJesu ngeke uxoshwe ngoba wena uthe uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ake ngithandaze sengikhulume kakhulu. Angithandaze singene endlini yenkonzo, sikhonze uNkulunkulu, masiguqeni sonke sithobeke phambi komdali wethu. Siyizimvu zedlelo lakhe nomsebenzi wesandla sakhe. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho, sikubonga nangalo lolu suku lwanamhlanje lokuqala lweviki. Khona siyazi ukuthi kahlehle lokuqala lweviki isonto owavuka ngalo. Kodwa ngokushintsha kwezimo-ke sesiphumula ngesonto sikukhonze, bese kube engathi lokuqala umsombuluko kanti lokuqala isonto. Yiba nathi-ke uNkulunkulu wethu, kukhona konke sinikela kuwena lolu suku, sinikela kuwe lenkonzo, sinikela kuwe naba abantwana bakho belalele ezindaweni zonke naku-YouTube, yonke indawo balalele. Siyacela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. Ake ngiphinde ngixolise, uNkulunkulu yangikhumbuza kubantu baka-YouTube, sixoleleni bafowethu, kuzolunga kodwa ngendlela ebecace kahle ngayo inkonzo nebeyinhle ngayo. Ku-live stream yavele yathi juqu. Bangi-indicatela ngimphambili, bazwile abaku-WhatsApp, ngithi mina bafowethu angikwazi phela ukushiya ipulpit mina. Lungisani lapho, shintshani i-network ngoba enye isuthi ayisavumi. Bathi abakwazi. Into esimple nento ewubala. Akulutho-ke isitha besingenile, sangenelela. Ngixolise kakhulu abantu baka-YouTube. Ngicabanga ukuthi iphutha elifanayo ngeke liphinde. Solokhu sincenga nje until sibe professional. Bathi ngesilungu, practice makes perfect. So at the end of the day we will be perfect. But sibekezeleleni sino 3 years kuphela singenile ku-YouTube. Siqale kulonyaka ukuba live. Sifuna nje ukuba live, silona ukuba live inyanga ka4 sikholwa ukuthi izothi phela kube kuqondile ngoba kuyadula ukuba live. Ngangitshela ukuthi imali sengispendile ekubeni sibe live ingakanani, over 50,000 kumanje. Ngisatshelwa ukuthi ufuna ngothenga i-aerial esizoyifaka phezulu ebizwa 13,000. Funa i-aerial soyifaka phezulu kwendlu yenkonzo, and mayisefakiwe ngenxa ukuthi ku-rural area sisabuthi izontshontshwa. Kufanele uma ifakwa nje kube kwakhiwa ibracket ingene ngokukhulu kushesha leyo bracket ukuze ingantshontshwa. So uyabona nje ukuthi ibheke 100,000 le mali le. Ngingawabala ama-data esistreama ngawo ngendlela amaningi ngawo ama-data esistreama ngawo imali. Kodwa-ke akusho lutho.
banikela abantwana bakaNkulunkulu ukuthi lihambe ivangeli, uNkulunkulu uzobabusisa. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ama-contract siwathathile ngapha nangapha adinga ukukhokhelwa, ngomsa kaNkulunkulu siyawakhokhela. uNkulunkulu anibusise nonke nisekele umsebenzi kaNkulunkulu wasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcwalise ezindaweni zonke. Siyambonga, asiphezi. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. uNkulunkulu ezinzulwini zonke udalile izulu nomhlaba. Hayi yena kanakuphenywa. Yena kaphela amandla kakhathali. UnguNkulunkulu wesimangaliso. Hayi sizonqoba khona, siyanqoba futhi ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Sigcina nje live. Isifiso sami ukuthi sibe ne-audience egijima ku-10,000 ngesikhathi live streama ngesonto. Njengamanje siyafika kwi-1,000 kube ngaphansanyana ngenxa lamahiqihiqi. Once aba-stable bazosijoyina abantu babe live, bahlale nathi sikhonze nabo. Lihambe ivangeli. Sithi sihlezi noma kuthiwa sihlezi nabantu abawu-50 kodwa kube kubuka over 10,000 at a time. So-ke siyeza leso sikhathi asisijahile, uNkulunkulu uzosiletha. Sithi noma sihlezi nabantu abayi-1,000 ngaleso sikhathi uma kuyihholo elikhulu kodwa kube kubuka more than 10,000 at a time. Kuzokwenzeka lokho. Siyambonga uNkulunkulu. Phela ivangeli seligijima umhlaba wonke leli laseNtabeni. Awuthanda ukuba ingxenye yalo wena na? Angisho ukuphume ebandleni, cha, ngisho lo ongakhonzi indawo iba ingxenye phela yebandla lasezulwini. Siyambonga uNkulunkulu. Asiyezwini lenkosi. Bengixolisa ku-YouTube, siyaxolisa bafowethu. Kodwa-ke ngisacelile ukuthi bayiconnecte, isidine sithumela ividiyo exhuma kuleya nkonzo. Ngisacelile ngathi kusenemahiqanyana kodwa kuzolunga. Abe-IT yami bazongixhumela yona le nkonzo, baxhume ividiyo baphinde baxhume ne-live streaming. Wena ozwayo kwi-IT, ngiyacela ungisize nawe. Basazama obabujali, nawe zama. Bakhona obiyase laphaya, bakhona osiqiniseko Gumbi, bakhona ezindaweni zonke. Ngicela ungabe saqhubeka nginibale bafowethu, niyazazi. Ake nizame nje, ngcono niwenze nonke lamavidiyo afike la kumina kuyividiyo eyodwa bese sifaka ibe yodwa. Kodwa ubuwenzekile umsebenzi kaNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi. Hayi bese ngithandazile. Asifunde Marko chapter 11 verse 24. Ngalokho ngithi kini, konke nikukhulekelayo nenicelayo kholwani ukuthi nikwamukele niza kuba nakho. Konke nikukhulekelayo nakho konke nicelayo kholwani ukuthi nikwamukele nizoba nakho. Siyambonga uNkulunkulu ngesethembiso sakhe. Uthi kwabaseKorinte, noma ziziningi kangaka izethembiso zakhe, ngaye zinguyebo futhi zingu-amen. Kusho ukuthi zonke uyazenza. Uma kube njalo, amen, usho njalo. Zonke ngasinye ngasinye. Zingakana nje izethembiso zakhe la eBhayibhelini, ziningi bafowethu ngendlela emangalisayo, kodwa uyazifeza zonke ngoba uNkulunkulu olimelayo izwi lakhe, uNkulunkulu oligadayo izwi lakhe ukuba likwenze lokho alithumele khona. Uthi uyalinda, alilinde. Ukulinda-ke ukwenze njani? Ukuliphusha ukuthi likwenze lokho alithumelele khona. Siyambonga uNkulunkulu wethu. Ngakho-ke ake siye kuMathewu chapter 21 verse 22. Chapter 21 verse 22. Sizwe ukuthi lithini izwi lenkosi laphaya ngokukhuleka. Lithi-ke uverse 22, nakho konke ningakucela ngokukhuleka nikholwa niyokwamukela. Mawulibheka liyafana noMarko chapter 11 verse 24. Lithi-ke lona 22, Matthew chapter 21, nakho konke eningakucela, niyokucela, eningakucela, anything that you can ask in prayer and believing, you shall be given. It shall be yours. Uzokunikezwa kungokwakho. Nakho konke ningakucela ngokukhuleka nikholwa niyakwamukeliswa. Sikhuluma ke ngokukhuleka nokukholwa.
noma ukukholwa nokukhuleka. Mawubheka izwi lenkosi intshumayelo kaJesu yasentabeni, Matthew chapter 7 verse 7, uthi celani. Mina angikaze ngizwe lento. Celani. Asinqunyele ukuthi asicele ini. Celani, ask. Indaba esho kanje uJesu ngoba unothile, ucebile, unakho konke singakucela. Celani. Yazi ukuthi uma umuntu ekhipha omunye niyodla ehotela noma ewimpi noma aphi, afethu bafowethu abahlanu phela sebejolukhisha babuza ukuthi mfowethu ithini ibudget yakho, ngoba sifuna ukukushiya enkingeni. Athi umuntu bafowethu odani ngokuthanda kwenu kodwa ningeqi ku-300 rand. So ibudget yakhe leyo. So sizothenga sidle senze konke but per person ningeqi ku-300 rand. Mhlawumbe uma siwu5 aseqi 1.5. Kodwa omunye athi mfowethu ithini ibudget? Hayi bafowethu khululekani nidle nje, idlani nje, mina ngizokhokha. Yamuzwa ke loyo ulingisa usho njengoba kusho uJesu, uthi uJesu celani. Yazi ukuthi ayikho into esinqunyelwe onto asicele singayiceli lena. Cha, celani bafowethu. Yazi ngiyakhumbula umama ucelani sokhela le phansi eDonnybrook umama ucelani sokhela. Uthi ke la uJesu celani bafowethu. Wahlala nje wahlupheka ungaceli. Wahlala nje walala ungadlile awuceli. Wahlubula nje awugqokile awuceli. Hawu, celani phela. Yina inkosi uJesu ikhuluma. Celani khona nizophiwa. Akafuni ukukunika unjani ungacelile. Hawu, yazi isimanga lento. Yazi isimanga lesi. Uhlezi awusebenzi kodwa awuceli. Awusebenzi, uyawufuna umsebenzi kodwa awufuni kuJesu. Celani. Nanti izwi likhuluma nawe. Uyashumayela mfundisi wami, ibandla likhulu. Cela. Uhlaleleni ungaceli. Usoze uhambe uyothwala, uthwale nje. Thatha abantu basesihogweni ubadonsa ngomuthi, nawe uyesihogweni ngoba ungafundi ukucela. A simple thing to ask. Awuyazi bafowethu ukucela akoni. Akoni ukucela. Kufana nokubuza, ukubuza akoni, ukucela akoni. Ngoba uyacela uphiwe noma kunqatshwe kodwa uyacela. Akekho umuntu wakwaboshwa aboshela ukuthi ucelile. Celani enkosini. Abanye bawufuna umshado, bahambe inyanga, bayaloya, bayathakatha, bahlukanisa abafazi namakhosikazi, amadoda nabafazi babo ngoba befuna imshado. Abanye yayibona lonto le, ahlukanisa umuntu nomama wengane zakhe ngoba ufuna umshado. Kahleni bafowethu, celani. Nangu uJesu esicela bafowethu ekhuluma entabeni eshumayela intshumayelo yakhe yasentabeni. Celani khona nizophiwa. Ngoba uthi ngame magama uJesu angifuni ukukunika ungacelile. Why engakunika ungacelile? Ngoba ufuna udumo luze kuyena. Udumo luze kuye. Khona uzokwazi ukuthi mawusunakho ukucelile wakunikwa. Bese kuzoba khona leli uMatthew chapter 6 verse 33 athi funani qala umbuso wezulu nokulunga kwakhe konke okunye kuzonezelwa kini. Lama verse awaphambana. Uma ufuna ukulunga kwakhe, ukufunisisa, ufuna umbuso wezulu, ngamanye amagama ngeke uhlupheke, kunezinto ongezuzicela ezizozizela ngoba wena ufuna umbuso wezulu. But ikhona ukuthi ungafuni umbuso wezulu, hayi ngoba ungawufuni sukuwo mhlawumbe, kodwa usiyacela ke manje, Nkosi ngicela ukuthi cela khona uzophiwa. Noma ke mawungafuni ukucela khona uzophiwa, funa umbuso wezulu khona uzokunikwa nalokho okudinga. Hawe kwazi kwamnandi ukukholwa. Awufuna umbuso wezulu ke ngoba ufuna ukucela. Okay, asiye, let us rest this case. Yeka ukucela ngoba ufunda uphakeme. Khona abantu abaphakeme abangafuni ukucela. Yeka ukucela. Kodwa funa umbuso kaNkulunkulu. Funa ukulunga kwakhe. Yena usezokunika lokho okudingayo ongakucelanga.
funa ukulunga kwakhe. Wathini uSamson? Not uSamson ngiyaxolisa, uSolomon ufuna ukusho njalo, uSolomon indodana kaDavide. Yathi uNkulunkulu, anginawo amandla okuphatha abantu abebephethe ubaba. Angikwazi ukubaphatha. Kodwa ngicela ungiphe ukuhlakanipha bokubahola. Yes, ucela ukuhlakanipha bokubahola. Wathi uNkulunkulu, hey, ucele into ejulile. Wacela ukuhlakanipha, ucelanga ingcebo. Awucelanga ukuphila kahle, ucelanga iminyaka eminingi kodwa ucele ukuphatha abantu bami ngokuhlakanipha. Ngizokunika lokho ukuhlakanipha bese ngikunika nengcebo. Yamuza uNkulunkulu ayihamba khona. Abantu bayahluleka ukucela. Yikho lapha kuthiwa umoya ongcwele uyasinxusela ngoba sikwazi singacela. Umoya ongcwele uyabubula ngoba sikwazi singakufuna nesingakucela kuyena. So uyasibubulela. Ingakho kusemqoka ukuthi ikholwa nekholwa libe nomoya ongcwele. Kuze ube nomoya ongcwele, yiba ngcwele ngoba akakwazi ukuhlala endaweni engcolile. Ibani ngcwele ngoba yena ungcwele, Leviticus 11:44. So ke bafowethu ake sibe ningcwele. Uzosinika umoya wakho ongcwele. Mase sinikile umoya wakho ongcwele uzokwenzani? Uzosinxusela. Ake ngilibheke leli verse. Mangaphazama base Roma chapter 8 20 base Roma chapter 8 ngizokutshela manje 26 ngisabile bekuthi angisho 26 ngokunjalo nomoya uyasisiza ebuthakathakeni bethu ngokuba asikwazi singakucela ngokufanele kodwa umoya uqobo usikhulumela ngokububula okungenakuphinyiselwa. Umoya uqobo usikhulumela ngokububula okungenakuphinyiselwa. Verse 27. Kepha yena ohlola izinhliziyo uyakwazi ukuqondwa ngumoya. Ngokuba ukhulumela abangcwele ngokwentando kaNkulunkulu. So ke ungathanda ukucela faka umoya ongcwele kuwe. Yiba ngcwele khona kuzohlala umoya ongcwele abese kucelela. So kubuyela kuleli gama Matthew chapter 6 verse 33. Funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe. Khona ke konke okunye kuyonezelwa kini. Ngale kwalokho cela khona uzophiwa Matthew 7 verse 7. Celani khona nizakuphiwa. Funani khona nizokufumana. Abantu abafumani njengoba bafuna. Khona abantu abaningi abafuna umsebenzi bahlezi nje emakhaya. Bahlezi nje emakhaya kodwa bafuna umsebenzi. Ufuna njani umsebenzi uhlezi ekhaya? Ngoba phela kufanele uphume uhambe uyofesa, uphume uhambe endaweni okusetshenzwa kuzo, uyozibika nawe ofaka ama-CV. Noma ke ufuna ngendlela yanamhlanje u-apply online. Okay, nalokho it's fine. Kodwa hayi umuntu ahlale nje asonge izandla bethi ufuna umsebenzi. Uzokwehla umsebenzi ezulwini. Noma uzoqhuma phansi esihogweni ukhupha ubhola inhlabathi uze kuwe. Hayibo. Celani khona nizophiwa. Funani khona nizofumana. Isethembiso lesi. Ofunayo uyathola. Ocelayo uyaphiwa. Isethembiso sasezulwini. Asiceleni bafowethu enkosini uJesu izosinika. Celani khona nizokuphiwa. Funani khona nizokufumana. Ngqongqothani khona nizovulela. Yazi abanye bangqongqotha eminyango wrong. Ngqongqotha eminyangweni wasezulwini khona uzovulelwa. And kunokho ngumkhuleko. Just pray. Just pray. And after that prayer you shall have knocked in heaven. Bazokuvulela. Bese uyacela. Bese uyaphiwa. Funa. Uzofumana. Uhlezi awufuni kodwa uthi ufuna umsebenzi. Nkosi yami. Ayike siyambonga uNkulunkulu wangibona izinto ezilula. Uhlezi nje uyivila kodwa ufuna umsebenzi uthi awusebenzi. Uthi ulambile. Akuhambi kanjalo. Funa umbuso kaNkulunkulu. Ngikhumbuze enye insizwa ebefika izolo ebandleni. Ifika izolo iphuzile. Number 1. Number 2, ithi cela ngiyibeke izandla.
iy'ngane zawo zilambile, ayinawo umsebenzi. Mina ngikwazi ukubeka izandla nje. Hamba ekhaya ubuye ungasaphuzile. Futhi funa uNkulunkulu wazi uma ngingakubeka izandla mina. Zizoba isiqalekiso uma usufuthola umsebenzi wami uyophuza ubuyele emuva. Hlukana notshwala. Fika la ngesonto elizayo usoba. Wazi ukuthi wenzani bese ngiyakukhulekela. Hey uzoguqa ngamadolo impela. Uyabona ukuthi iphuze indoda. Ngikhulekele umfundisi. Mfundisi ngibeka izandla mfundisi. Mina cha ngeke ngikwenze. Angishongo ke kuye. Sengisho kuwena manje. uJesu washo wathi ningathathi isinka sabantwana nesiphonse ezinjaneni. Uvela ukhulekela umuntu ongazi noma uyakhulekela noma wenzani uphuze lidakiwe umkhulekela uthini beka izandla zakho lapho engakhulekanga noRoma 10:9 to crown it all ufika inkonzo sephumile uzele umkhuleko nje hayi inkonzo akayifuni uthi uJesu ufunane kuqala umbuso kaNkuluNkulu nokulunga kwakhe konke okunye konezelwa kini webafowethu isilapho la silahla khona baningi abantu bafuna umkhuleko nalana nje khalezo angazi abantwana bachazeli avela ngena umuntu athi ngicela umkhuleko yebafowethu ucela kanjani umkhuleko abanye abakwazi nokuzisho ukuthi bangobani akwazi ukuzintroduce nje abingeleleke nje cha uzofuna umkhuleko yena hayi bafowethu mina ke seniyangazi abangangazi ngazini namhlanje angimkhulekeli umuntu engavumeli uJesu ngoRoma 10:9 kwaphela nje vuma uJesu ukuthi uyinkosi uzozithola ezami izandla vuma uJesu Kristu ukuthi uyinkosi uzowuthola wami umkhuleko mawungafuni ukwenza lokho khohlwa hayi vele ukhohlwe nje nani ke batsheleni abantu anisuvele nithi ngene egroupini uzothola umkhuleko umkhuleko uyatholwa ifruit wesihlahleni icosha phansi siyambonga uNkulunkulu wethu samdumisa abafowethu ake simprotecteni bazalwane protect uNkulunkulu musuvela uthi nje hambe esontweni uzokhulekela hawu ngene ekhaya lezo uzothola umkhuleko hawu kahleni bafowethu yani imkhuleko ikhothola lonke indawo baningi abathandazi basebenza amakhandlela nani bangabathandazi just go there uzothola umkhuleko wathi ufuna umkhuleko wena kodwa ophendulwayo kunemgomo elandelwayo diliza udonga vuma uJesu ukuthi uyinkosi bese uyakwazi ukuthola umkhuleko ozophendulwa futhi ngoba kusasa uzohamba uadd ama-numbers hayi ngaya kulo mfundisi wangikhulekela ngitholanga udlala ngabantu ukukhulekela engatholi kanti wena awuprotectanga uJesu wakho hamba ubhadeke izandla nje kunoma ubani asibhadeke izandla bafowethu simele izulu we are heavenly ambassadors so masingamanxusa asezulwini we have to act like one uNkulunkulu anibusise siyambonga kakhulu ngakho konke sesikuzwile nesesikufundile sikhuluma ngokukhuleka nokukholwa masigoqe isikhuleko babuNsibande emaphethelweni masithola umkhuleko Baba wethu osezulwini uNkulunkulu wethu nomusa egameni lomfelo wethu Jesu Kristu othe Nkosi noma yini sicela egameni lakho uzosenzela namba abantwana bakhe ezindaweni zonke ngiyacela Nkosi ukuthi ubasize ngiyacela Nkosi ukuthi ubalekelele banezidingo zabo banezinto abazifunayo kodwa bathatha ama shortcut usifundisile Nkosi ukuthi umuntu kufanele avume kuqala ukuthi uyinkosi empilweni yakhe ngaphambi kokuba afune izinto zakho ingakho ke manje Nkosi ngizovula lelo thuba wonke umuntu oguqile othandayo ukuthola izinto zakhe zivela kuwe uNkulunkulu nomusa uzosho lomkhuleko wabaseRoma 10:9 emva kwami ngimnika ithuba lokuguqa ngingakawuqali lomkhuleko nginesicelo ke Nkosi bonke abazokhuleka kanye nami ubangcwelise ubahlanze ngegazi lakho bathethelele Nkosi izono zabo okwesibili bese ubanika njengokudinga kwabo njengoba ushilo kuMahubo 103:5 wathi usuthisa umuntu ngokulangazela kwakhe ngiyakholwa ke Nkosi sonke umuntu uguqile manje siyathandaza Nkosi siphakamisa izandla zethu bazosho emva kwami Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami
ukuthi uyinkosi. Ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. USathane angimfuni, amadimoni angiwafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu uphathe impilo yami, ungilondoloze Nkosi Jesu, uzungivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Ayike ngicela ukukhulekela wena okhulekile lo mkhuleko emva kwami. Baba, egameni lika Jesu sebethandazile Nkosi yabazi ubazwile. Nginesicelo esisodwa Nkosi ukuba bathethelele izono zabo bangcwelise. Esesibili ukuba Nkosi ubanike lokho abakudingayo njengokulangazela kwabo. Abanye bafuna imisebenzi abayitholi. Abanye bafuna izikole abazitholi. Abanye bafuna imizi bayahluleka ukuyakha. Abanye bafuna imishado bayahluleka ukuthola omaqondana noma loyo Nkosi obadalele bona. Ngiyakhuleka Nkosi baqala kababanye ngokuphinga nobufebe bethi bafuna imishado kanti ngeke bayithole emgwaqeni. Itholakala ngokuthi umuntu azingcwelise azihlanze abengcwele aguqe ngamadola acele kuwe wena umnikeze loyo omdalele yena. Abanye bafuna abantwana baze bayobamisela ngemithi nangeinyanga. Ukhona wena ungumdali wezinto zonke. Ngiyakhuleka Nkosi mayisevumile uRoma 10:9 makahlala umntwana kusukela namhlanje uma beshadile, ngoba sibagunyaza abangashadile befuna abantwana ukuthi bahlangane. Ngiyakhuleka ke uNkulunkulu wami, wena uNkulunkulu ezulwini, awuyifuni into engcolile, wafuna amanyala. Ngegama lika Jesu Kristu inkosi yethu ephilayo, phendula isicelo salona loyo hamba ngobungcwele. Isicelo salona loyo Nkosi ozigcinile. Isicelo salona loyo Nkosi othandazile uRoma 10:9. Siyabonga. Dumo lonke silinikeza wena lokufanele lungolwakho. Ezindaweni zonke emhlabeni wonke inkazimulo yakho mayigcwale emhlabeni, kwaziwe ukuthi wena uJesu Kristu izolo, wena uJesu Kristu namhlanje, wena uJesu Kristu ingunaphakade. Ngegama elinamandla nangesivumo sinikeze zona uNkulunkulu nomusa, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Sambonga uNkulunkulu kakhulu. Kungenzeka ukuthi ubuqala ukuyilalela lenkonzo noma ukuyibuka ku YouTube. Ngesikhathi ngithi uJesu Kristu inkosi awuzange usho ngesikhathi ngisho emkhulekweni. Kuzokusiza ke ngicela uphinde uhlehle ulalele lo mkhuleko. Mase ngithi uJesu Kristu inkosi usho kanye nami usho emva kwami, usho kathathu njengoba ngisho kathathu. Sishaya imoya shaya amadimoni, sivuma uJesu Kristu. Kwelika moya ngikhafula umlilo, ngishisa zonke izinto ezivimba ukuphumelela kwakho. Usebenziseke lo mkhuleko uzokusiza. Khuleke emva kwami. Uma ukwazi unayo technology uthi ukopoloto ukhiphe ulisebenzise wona, noma ke ulalela inkonzo yonke, noma ke uyawuforwarda wenze njani, kodwa uyokusiza lo mkhuleko ngoba uphumi kimi. Inkosi yami uJesu Kristu ongibele uthe mangiusho manje, bonke abawushilo kuvuleka izinto zabo. Bonke abawushilo bayakhululwa emaketangweni esitha. Bonke abawushilo ziyakhanya izinto zabo manje. Zinikeleke kuJesu, ungafuni izinto zakhe yena ubungamfuni. Babonise bantu yavalelisa ukuthi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Sibonane kusasa ngokugcinwa inkosi engosini efanayo.